Eshilo Zanele Mbokazi. Something inside so strong. Vanessa Bell usingenisa kanjalo uyayindlalela lento esokhuluma ngayo namhlanje ngoba lensizwe ngizokhuluma nayo namhlanje ithi kuningi engidlule kona kodwa ngama ngoba khona lento ebingaphakathi kumina evuka ngaso sonke isikhathi, something so strong elangaphakathi kumina. Uzoyisholo yena akumina engizosho abalaleli uma ungabheka uFacebook wami, uma ungabheka uFacebook kokhozi bayangena bayabhala izinto abafisa ukuthi sikhulume ngazo namhlanje, nezinto abafuna ukuthi sibabuzele zona. Ubongena ke lapha ku Instagram ngoba ngifuna ukuposta isithombe sakhe khona uzobona ukuthi uma ngabe ngithi ngizokhuluma neNcwasimende namhlanje ngikhuluma ngani, uzombona nje Babo Ngcobo. Ngcosimende ngikhuluma noSwenka namhlanje, ngikhuluma nomculi wokholo, ngikhuluma nombhali wezingoma. Uma eyibongele seyithakazela uthi the king of lyrics. Ngikhuluma lana nomuntu osekwazi ukusebenza nabanye abantu abaningi abamkhulisile. Ngikhuluma nomuntu omthatha umbeke phambi kweingane uthi yala akhuluma geqa amagula. Angifuni ukugeqa kakhulu ngoba yingakho ela e-studio namhlanje ukuzikhulumela yena asitshele ngohambo lwakhe. Babo Ngcobo, siyakwamukela ngohambo noNkulunkulu. Mama Mbokazi Nkambule, ngicela ukubonga leli thuba. Angiqale ngikhohlwe wena, ngibonge nje omdala weinsuku uNkulunkulu emuhle empilweni zethu kusuka nje ekuqaleni esizalweni sawumama bethu kuze kube manje. Ngibonge izindonge engikuzona zoKhozi FM, isikhondla somsakazo. Ngibonge kubaphathi, ngibonge kwabamakethayo, ngibonge ama-managers ngokuhlukana kwawo. Ngize ngiyobonga lapha eSangweni la singena khona se-report ukuthi sesingenile siyayithola ina imvume. Nangoko umdala weinsuku sengivumela ukuthi mangibe phambi kwalesi siphalaphala esingaphuphe, esingagugu, esingayindawo yehini ekazithina ke madoda abantwana esilandelayo soba yini uma ngabe soguga ngaphambi kwalesi salikwazi esihle kanje. Akaligagu akaliciko uBabo bengike ngayisho lento ngathi akagcini ngokuba yika ke emculweni kuphela. Siyajabula kakhulu ke Babo ukuthi khona namhlanje sizobheka uhambo lwakho noNkulunkulu. Mina ngithande ukuthi sivesane siqale la. Lobu kuswenko kungaka awungitshele kahle ukuthathaphi uBabo lo oyi iqhathanzipho, uBabo lo owuswenka, uBabo lo ifashionista futhi angazi ukuthi awuzange umodele ngani ngoba ngicabanga ukuthi kwakufanele ngabe wenza lokho ngoba uyamodela ungamodeli. Ngiyabonga mama, ngiyabonga. Ngizocela nje ukuthi ngiyamukele kakhulu ngokuyithoba le ongincoma kuyona. Awuyena ke wokuqala mama, ke ngiqale ngibongela ngokuqala mhlambe okokuqala ngiba nawe emva kwesikhathi ngaba nenhlanhla eminyakeni eminingi edlule. Usuzoshema umsakazweni kanti uzophinda ubuye mawubuya manje subuya ngami futhi. Ngiyababongela bathe babuya baba bokuqala ukuthi uhlangabezane nabo. Nami ngakufanele ngibe khona ngasikhathi sikwamukela sonke. Ngiyabonga nje mama ukwamukeleka ngenxa yamandla oKhozi FM. Ngibonga ke nje ukuthi usukhuluma indaba yokuba muhle nendaba yokuyithanda yikhehla. Ngiyingane yazalelwe ekhaya. Mangizalelwe ekhaya ngaba nenhlanhla, hayi ukuthi ngazalwa kwaba nebhadi. Ngaba nenhlanhla okuzalelwe ekhaya, ngizalwa intombi yakwaNgcobo enamhlanje ishadele kaDlamini. Yangitholela ekhaya before iye emshadweni. Ngaba nenhlanhla yokuthi ngisale nesalwazi nekhehla la kwaGumede noNgcobo. Uma Gumede gana uNgcobo ba decide ukuthi no ayilengane yethu ngoba vele ngeke ukwazi uyogana nayo umntana indodakazi yethu. Uma ngabe ngifika lapha into engayifunda nje yokuqala i-cleanliness. Kukho konke sasingenakho kodwa into yayiningi inhlanzeko. Sasihlala ku-2 room nje ewawuhlukaniseke. Mawazi u2 room omncane ofulelwe ngotshani emafama eMkhindini eMelmoth. Ila engakhulela khona kusuka ngo1983 kuya phezulu ku1989. Umkhulu wayeyibishop. Umkhulu wayebishop ebandleni lase African Gospel Church. Ufundani kumkhulu ngoba phela umncane uyakhula la ekhaya, kungaba lenhlansi yokukholo nokwazi umdali uyincele kubona. Ngangayifuni zonke lezo zinto ucabanga ngalesa sikhathi ngikhula mina. Kwakuyicefe nje ukuthi hayibo hey manje sekuyathandazwa. Umkhulu wayithandaza ekseni kusuka ekseni kuze kuyoshaya intambama. Ngaze ngakuthanda iqiniso. Umkhulu nje mina ngicabanga ngaleso sikhathi ngangise primary. Abantu kufanele bayazi lento ukuthi primary yami ngayenza very late. Mina ngisele kakhulu ngemuva uma ngiyongena esikoleni ngangena sengimdala. Futhi ngenhlanhla ngathi ngizofica esikoleni sifunda sibadala.
Kusho ukuthini iminyaka emingaki emdala? Ngalesa sikhathi mina ngingena iclass engangikulona lalingishiya ngama-class awu3. Okay, kodwa kodwa ngalesi sikhathi. Yes, kodwa into eyamina eyangiduduza ukuthi ngafika vele esikoleni ngiyahlaya ngoba abangani bami esasifunda nabo bangilalele phethe bazongilalela abawobhuti abanomzana osomabhizinisi namhlanje abayisebenzayo bathi sifuna ukuzwa ke namhlanje. So ngangifunda nobhuti bami ngangifunda nje ngenhlanhla ngangeyingane yayi-active esikoleni. Asibuyele lana ke kodwa ngifuna ukwazi into incele kumkhulu njengoba eyibishop uthela seAfrica. Yeah, lase African Gospel Church. Unceleni khona. Into engayincela nje kuphela eyokuqala ukuhlanzeka. Two yokwesaba uNkulunkulu. 3 uyohlala ukhona phambi kwaNkulunkulu. Though engakuboni yena ukhona la ukhona khona. AS4 ebaleke nakho konke. Izala lezi zinto zontathu. Ukucela, ukubonga, ukuthethelela nokudlulisa. Izinto engangifunda everyday mangibuya esikoleni. Uyabonga, uyacela, uyadlulisa, uthethelele. Lozo zinto zakwayisethi kwakuze kube umthetho mangibuya bese sifunda iBhayibheli every day mangibuya esikoleni safunda iBhayibheli. Njengomfana omncane wenziswa lezi zinto. Angizifuni nosuku ngangize ngizibalekele ngithatha isipakpaku ngiyokha amanzi ngibuye entambama nakhona lapho lungilindele uswazi ngizohamba sengisaba ukungena ngoba bengibalekelani iBhayibheli nokuthandaza nanokuthi ngenziswa lento uma isethandaza lomkhulu uthandaza akathandaza u2 minutes akagcina icala uyabala zonke indawo abala akhulume noNkulunkulu amtshele ukuthi wena ubunje izolo nje namhlanje uzoba nje kuze kube phakade nampa abantwana bami lonke akuthandaze nangami phekwe igama lami ngithi kuthi ngosoqeda nini. Nangu 1989 ufika umkhulu uyadlula emhlabeni. Umkhulu babuthakathaka ngo1986 1988 ubabuthakathaka umkhulu washone nopoison abawu7 emzimbeni wakhe. Labo poison wayebadle wayilukhe exoxa ngabo njalo engiyazi uma ulalele nabo umndeni balalele ukuthi hey wayithi mina ngino poison abawu7 emzimbeni wami kodwa ngoNkulunkulu ngisaphila. Umkhulu wami ubufakazi bokuthi uNkulunkulu uyamgcina umuntu noNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu uyamhlenga umuntu wakhe uyaphila nomuntu wakhe. Ekushuthi umkhulu maye ngishiya ngo1989 bese ngiyasala ke. Umkhulu maye ehamba emhlabeni umthandaza awusho wathi uNkulunkulu wami I understand ukuthi manje usiyawuthatha umphefumulo. Mawuphuma umphefumulo wami kulomzimba ngicela unikeze abantwana bami amandla ukuthi bagada abantu abazobebemba ukuze ngene umkhumbe bengihamba ngawo kulelizwe ngoba sengiyawushiya. Wayesethi ngiyacela ke futhi baba isicelo sami sokugcina nayi lengane ingane yami enginayo ezinye ingane zami igcwele ko Cape Town ezinye igcwele ko Thekwini kodwa ngicela ukuthi lengane engiyishiya la anginankuka anginambuzi anginankomo anginalutho egcekeni kodwa ngicela ukuyishiya nembewu ezoba imbewu ezoqhuma ngesikhathi esifanele mayisiqhuma ize icebe ibe imbewu ethelayo ithelele nesizukulwane sayo. Angikunakanga konke lokho ngakhula ngumntwana ngakhula kuthe lapho ku-develop indaba ye-talent kwaqala ubabo kwaqhubeka hayi ubabo left and right hayi uyaqhubeka lento ye-talent kwaze kuba lento ye-gift ngaqala nga-understand ukuthi mina I'm talented ngase nga-understand ukuthi sekuyi-gift ekubeni i-gift kwayo ngaqala ngakuyuza in a very wrong way because ngangicabanga mina I'm gifted ngihamba ngene imake ngisiyeza lapho ngiyafuna lokho ngaphambi ukuthi sifike lapho ekutheni ukusebenzise kanjani ngendlela errong. Nansi indaba engichazayo ngoba iminyaka neminyaka mangilalela ubabo indlela abhala ngayo amacula akhe nangendlela enze ngayo uyabona nje mangizwe Soul Brothers ithi kuyadabukisa ngizwa wena ngizwe ubabo ngize ngithi hayi babo yindaba kanje ngithi ubabo unezwi lombhaqanga sikuho yebo izinyembezi zihlala zicwelame njalo nje unyaka nonyaka buhlala kukhala babo mina ke ngithi babo nanku izwi lakho ngiyakuthanda kagospel kodwa izwi lakho mawucula maliya kulomculo kanti angazi ukuthi vele uthola udiscover abantu bama Soul Brothers awuxoxela umphakathi ngale ndaba.
iSoul Brothers besisuka kuyona bengiqale kwiKingdom Heirs. Kingdom Heirs is Eastern Cape. Kubaba umbhalo lapho Ndumiso umbhalo bekuyiKingdom Heirs. Bekade sishara istage nabo nama groups amaningi from Eastern Cape. Lord Comforters, Youth with Mission, omasizakhe, okholeka besibancane kakhulu. Osisikoleka laphana uma ngabe sesiya eLukhuzana eJoburg. Sifika laphana sihlangana neSoul Brothers. iSoul Brothers ifika ithande lo mfana. I know man. Kukhona into ekulomfana. Ubhuti Black Moses no put Japan ne crew yonke yeSoul Brothers, but no man kufanele sehle sambe so i-record i-album yeLukhuzana yeKingdom Heirs. Bese kuthiwa kufanele sehle mfana siye lapha na siyo launch i-album yakho. Wona kusuka manje kufanele wazi kwakuyi i-Triple M iLukhuzana i-company yakho. Ayikulungile ebese ke esiyehla joine kanjalo uma ngabe nginyuka bethi abesethu Black Moses umfoka Ngwenya ngicela ukuthi unyuke ngifuna si rehearse senze ingoma zeSoul Brothers ebese lezi ngoma zeSoul Brothers ngizozenza ngeinsimbi wena bese uyayicula vocal because kukhona into engizwa kwivoice yakho bathi uqinisile baba wathi yes ileyo into engifuna uyenza understand saqala ke sasebenza sithe sisazenza sayilungisa ke ezinye izinto ngilukhe ngihamba kubaningi nje abadlali beSoul Brothers kumanje abanye we are still in touch and basabuza ukuthi hey wena why ungaqhubeki nalento engicabangayo ukuthi kufanele ngiyibuyise igospel yethu noma igospel kaBabo abazoyinakisisa iqhamuka lapha eMbhaqangweni. Babo mina ngikusho ngingezwanga lesi story engimangalile mangizwa lento ngoba izwi lakho itone yakho indlela obhala ngayo nendlela oyixoxa ngayo indaba kumina ikisa kumculo wamaSoul Brothers kumbe leyo genre yalomculo. Shuma amabili imzuzu emva kwehora leshumi nomuvo ukhoze limaphiko lolu hleli nami nginguzanele kaMbokazi Eshilo njalo ngesonto kusukela ngo9 kuya ku12 kodwa njalo makushaya lesikhathi kusukela ngo11 kuyoshaya ihora le12 sisuke sesithi uhambo noNkulunkulu kanti namhlanje sihleli noBabo waKaNgcobo kodwa ke abalalela ngifuna ukubashiya ngaphandle ngoba nabo bafuna ukuyikhulumela bafuna ukuyibuzela asibanike ithuba. Sawubona amaZZ Zanele kaMbokazi uxolano kwaMhlongo eMnambithi emhlumayo lo kwagcina shona esigodi. Ngicela ukubuza lapho kuBabo ukuthi ngalesikhathi nje afisa ukuthi ufuna ukuthi acule umculo wegospel kwakubani imentor noma irole model yakhe. Ngiyabonga. Hello maZZ ninjani bengisacela ukubuza nje kuBabo ukuthi basaxhumana nano baba umbhalo wasemzimkhulu engangeke ngambona ecula naye lapha kuma 90s eqaleni kwama 90s bengisacela ukubuza lokho nje uba ngaba basaxhumana na uVolvo lo emzimkhulu angibonge ke bye #uhambo uyaphila Mbokazi Kambule ukhuluma usibubuza amagubane wale kwaMama Mnyandu endaweni yasesiphethu. Mina bengicela ukubuza kuBabo ukuthi sengaphindana isimuzwe mhlambe becula bobabili noSgwili ngangeve ngibathanda umusic wabo mabecula nje boyi2 efeaturing uSgwili babengeve becula kamnandi. Ngicela ukubuza nje lokho basazophinda or baphinda or bangaphinda into kanjalo. Sawubona mamzanele Mbokazi ngikhuluma noCelani kwaZuma ngithi mina anene cela usibuze lapho Babo Ngcobo ukuthi uyiphinda nini ke i-live recording yakhe futhi. Amen mamzanele ngicela ukubuza kuBabo ukuthi usuke ekumuphi umuzwa uma ngabe ebhala izingoma ngoba izingoma zakhe zinomyalezo ziyafundisa ezinye zazo futhi ubuya khothe naseBhayibhelini zimnandi kakhulu izingoma. Angibonge umlungisi wakaGumede usentshongweni ezakhiweni. Siyabonga kakhulu kubalaleli bethu bakhona abanye ababhalile ku Facebook ngizowafunda nje imiyalezo yabo nje bakade sishilo sathi ababhale na ku Facebook ngizoyifunda. Ngiyazi ukuthi Babo uhambo lwami ngifuna silibambe ngendlela ethile kodwa sibaphendule kuloko abakushilo kodwa ubambe lokaSgwili ngoba bengazi ukuthi uzongena na kanjani so ushaya egcineni awubaphendule nje ngafishane kule abayishilo. Ngiyabonga kakhulu ingane zakwethu ngizoniphendula ngendlela engikhumbula ngayo nje laphana ngizocela ukuthi ubaba umbhalo lapha emzimkhulu sikhuluma almost
every mhlambe ikhathe imbili noma kathathu ngenyanga indoda leyo eyangikhulisa ukuze nale Soul Brothers esikhuluma ngayo yaba negalelo kuyona kakhulu bakwami loya ubaba umbhalo siyakhuluma ngicheck okunye indoda ehlane enobucule kakhulu ebese ke ngizophendula leyo ukuthi izingoma engizibhalayo akumina obhala izingoma uNkulunkulu uletha imessage kumina ngiyahamba endleleni noma ngilele into osuhlale kuyona isikhathi eside uthembekile uNkulunkulu uprovide ngayo uyisemini noma isebusuku ekakhulukazi mangabe uzazi ukuthi mina bazalwane noma bafowethu la kufinyelela khona lo myalezo ngiyithuluzi mina elisetshenziswa uNkulunkulu there is nothing important about me ayikho into ebaluleke kakhulu ngami okubaleke ngami ukuthi I'm just an envelope le ephethe umyalezo kaNkulunkulu uma ngabe sengikulethile futhi kujabula mina instead of jabula abantu wangena ke emculweni wokholo wase uyadecide usuka kanjani uyikuphi la ufike khona ukuthi ubaba uyayimela manje uba yisolo artist ubaba ube yisolo artist emva kwe Kingdom as mase sibuya laphana ku Soul Brothers bang advisor futhi no you can go for solo because siyabona ukuthi ikhona into engavela ngase ngihlangana nobaba uDumsani Space ngimazi kahle hama stage the best producer sinayo la one of the best producers sinayo wayesenza ingoma ethi Themba lami kuwe wo olithemba lami ngosinguwe ithemba lami hey angena ingoma ebantwini yangena emhlabeni I remember ngaleyo mnyaka nawe mamzanele ngomunye wayidlala ngalesayikati ngijabula kakhulu mangizwa abasakazi beyidlala ngithi hayibo imina lo dlala ngempela la yashuthwa yaphuma kuma TVs and ngiyajabula ukuthi sasebenza kahle nobaba uDumsani Sibisi as a producer ngase ngaqhubeka futhi senza enye ethi langa lami eyayino Maria we makadaleni sekusile mathuneni yangena ingoma ngisacela ukuthi ngiphendule lo umfowethu ke wangibuza abantu abangi-inspirishile uNana Khoyotha uRingo Madlingozi uVuyo Mkwena bengisazosho ngithi ngeke ungambali uVuyo ngoba besiza uVuyo ngisho ukugqoka ayingeke namanje ngizocela ukusho nje ukuthi uma bekuthiwa nje umuntu akammela umuntu Vuyo Mkwena wadlala irole ebalekile empilweni yami ngokuthi angifundise ukuswenka kathi mina ngempela uNkulunkulu yathi usondelene nokuswenka wayithanda lo yaphuthi wayithanda ebathanda abantu enomoya phansi ewuthanda umsebenzi wakhe ngiyabonga kakhulu may his soul rest in peace wakhula ke kulomculo wakho kodwa ushilo wathi ngalesa sikhathi usakhula kuningi ongahambanga kahle kuningi ongakwenzanga kahle nawe njengomfana ukhula hey we uyazi ngafanele kufanele sibe nohlelo ukuthi wow yini wemfana ngempela uqinisile ukuthi lokhu hayi kona ikonbela ayikho into ebhlungu njengokuthi sicule gospel singayipreach and siphinde futhi kwembozo kwayizolo hey mina hayibo ngihlupha ngingane kamkhulu mayise ngasekho umkhulu ngihlupha nje ngiyimela kanjani kumambe ehlala nje ngicela ukubonga labo mama bengathanda liphehlelo ngababonganga labo mama mina ke ngiyayibiza ngenzalo yasemzinyathi emzinyathi indaba ngiyibize ngenzalo yasemzinyathi ngize ngiyokwakhe emzinyathi angiyena nje just umhlalo wasemzinyathi ngiyingane yasemzinyathi omama bawu9 abanginakekela ngihambe ngikhule emzini eyahlukene omama bawu9 uhamba uhlala nje kwenze nje ngihamba ngihlala ngoba alukho uthande ngulitholayo lwadlulo likamkhulu mina engalinikeza umkhulu nogogo wami remember uma wami ushadile kufanele abheke indaba zomzi wakhe omalumba mabekho eduze babhizi nemisebenzi yabo akekho umuntu ohlala ekhaya ngiyingane ngaze ngahamba ngaye esikolweni ngafakwa umunye umama Gumede wakwashanga uGanashanga ngifaka esikoleni ngayofunda grade 11 ngingehlanphila ngangisawusiqenqa nje mangabe bayezwa nje abengangifunda nabedabeke esikoleni ngangifundisa umculo ngifundise i-choreograph ngiphinde futhi ngifunde esikoleni ngangizithanda lento exakile kwakubukwa mina ngaphandle ngiyakuthanda kwakubukwa wena namanje usawuntanda kubukwa nje mfana wami akukashintshi lutho lapho ngaphandle babo kokuthi uhamba uhlala izinto ezenziwa abanye abafana makhulu awuzenzanga yini
Iyiphi nje yenzo wabafana abayikhule engayenzanga mina eyiphi nje engayenza mhlambe kukhona abangakwenzanga engakwenza mina hey abafana bakenzi lutho ngangitshena ingane zami lapha ekhaya ngithi yazi lento ngiyibone before niyenze nina ukuthi nizoyenza ngoba mina ngishanga waya grade okwenza ngangenza isisi kuhle phela siyikhuluma iqiniso ukuthi kuze nabazemva kwethu mina I used to say wherever I go njalo kusho ukuthi ayikho into ebalekele ngami uNkulunkulu wanginikeza ithuba lokuthi ngiphile kunoma yiphi circumstance engadlula kuyona ngaphila kunoma imapha ama obstacles engangena kona ngaphuma whatever situation engangena kuyona ngaphuma it was because uNkulunkulu befuna ngene ngiphume so that was emva kwami ngimtshela ukuthi angenwa lapha ngoba ubusaphuma uphuzile utshwala ushi juice wena utshwala awushi juice juice phuzile utshwala siphuzile utshwala and into engichazayo utshwala bese siphuza nje just for fun siphuza sithola imali okay asiyibeke kanje ukuphuza kwami bengiphuza nje ngoba okay kuyaphuza nganginganaso stress esingiphuzisayo okay sihlangene nabantu hayi kuswenkiwa sekuyaphuza ingakho kwaba easy ukuthi hayi utshwala kuyona into engangisiza angizange ngihlale kubona uyabona mawubona ubuso ukuthi abotshwala uyabona futhi ukuthi ngcwasimende le isasalelo u70 years ukuthi nje lobuso bugugu Ay babo Ngcobo bakithi makuthi usanda ukuvula umsakazo wakho ukhoze limaphiko lolo uhlelo uhambo noNkulunkulu sikhuluma nobabo babo wasinda kulezo zinto ngoba phela mawukhula abafana kuba utshwala kuba ama drugs kuba amantombazana kuba kuyagwazwana lapha yana kuba ilezi njalo kuyaliwa njalo kwesinye isikhathi ufuna ukuyiphatha wena ufuna ukutshengisa ukuthi wena wisigora kanganani ungakwazi kanjani ukubusa indawo ethile kubukwe wena wedwa mina I've been into engazange ngibe kuyona ama drugs kodwa ke hayi bakethi ngeke ngidlale ngawo utshwala namantombazana hayi kuyasafa impela lo uphela wawubonakala ngokuthi uyisoka phela mawune intombi engaphezulu kwa2 uyabona kufanele sikukhulume nje iqiniso bakethi ubani ngempela ongathi namhlanje usizakele enkosini akazabe nentombi engaphezulu kwa before inkosi ikuthole before usizakele ngoba bo ziyakhala ingane awunkosi yami and okungijabulisayo asingayikhohlwa le nginabantwana ububizwa ngobani iqala babo ubani kumagenge hayi kumagenge bekuthiwa babo noma kuthiwa nje ubabs babs kodwa into engiyithanda kakhulu angimanga nasi isikhathi esiningi ngeubabs ngoba bekunalento kamkhulu ebelukhithi khumbula ukuthi ubani and manginjalo kwabuya lo mkhuleko kamkhulu esekhuleka ukuthi kuthe la ngihlakanipha noma ngikhula khona wathi kunalento engisalela umkhulayo lokho eyikhulekela yaqala developer lento ye talent yaqala yakhulela kwi gift ngathi I'm gifted but ngigifted nginjalo bengithi mangiqeda nje ukucula ngiculela abantu bebusiseka hayi mina sengijaku kuyela endaweni zami yahamba lento yekanti le seed iya ngaphakathi yakhula ngaphakathi uma ikhula lento kwabuya unembezo kwabuya ukukhula kwabuya maturity mayibuya maturity no babo yes you've been talented now you are gifted and you understand that you are gifted you understand your gift manje landela calling but because somebody yes uthandazile lo muntu wacela uNkulunkulu ukuthi ul understand ubizo lwakho ngamanye amazwi emakhaya sithi kubazali izinto oyitshala kubantwana bakho aziboli ukhuluma uthini kubantwana bakho ngoba wena ngihlezi ngisho nami ngithi abazali bami bangishayelanga ifa elitheni kodwa amazwi abo iwona engigijima ngayo uthi namhlanje wena umkhulu wathi mehamba emhlabeni watshala amazwi akho okugcina kuwena yiwo lawo ukuthi noma uphuma endleleni kodwa bese iyavuka into uma ngibuka izinto mama mangibuka izinto ezazikhulekelwa umkhulu wayithi anginayo inkukhu anginayo imbuzi anginayo inkomo anginayo nje anginalutho anginamuzi namhlanje kunomuzi kunezinkukhu kuneplaza namhlanje uNkulunkulu ubeke lezi zinto hayi ngoba nakho ngikhuluma ngezinto enginazo ngizoveza izinto enginazo kodwa ngiveza amandla omkhuleko kaNkulunkulu kungekho lutho ekhaya kungekho lutho nami ngenalutho ngaleso sikhathi ngigqoke ibhlukwe engilithunge ngotshani wadala umkhulu amazwi kaMkhulu wadala umkhulu akadalanga amazwi akhulunywa umkhulu nokukholelwa kuNkulunkulu adala izinto ngoba akwakhuluma nomuntu ongaphezulu kwezinto zonke kanti uyayibuka uyazi bengithi mina mamzanele kukhona into ekufanele ngisho kuwena ekufanele sibuye siyinaka it doesn't matter ukuthi ubani ekufanele kukhulunywe ngayo kodwa indawo ibalekile ibe nesigameko isigameko mawuzobheka
lalingekho igama lalomuntu akakufanele aphoswe laphana echibini elizamazamayo lalingekho igama lalomama wanqanyula umopo lalingekho igama lomama waya Eshilo lalingekho igama lomama owahlangana noGehazi kodwa kwakukhona isigameko uNkulunkulu udila ngesigameko uthi mina ngifuna ukuvela ngesigameko asiwayeka amagama amabandla ethu siwayeka amagama ama titles wethu sisiye ukuthi singoba kodwa sibheka ukuthi siphi isigameko uNkulunkulu angasehlisa empilweni yami ukuze kushintsha abantu ngoba ngiyakhumbula ukuthi isigameko asisheshi ukusuka engqondweni uma waziwa umuntu ubokubhasobha uma ungaziwa ngesigameko uma waziwa nje ngegama kosheshe kufade kuyigama kodwa isigameko asiyuphele. Wakhula uBabo wacula umculo wokholo wangena maningi amaculo ake aduma kodwa Babo wa release le ngoma ethamatshe that was 19 kwazamazama eSouth Africa that is 1998. Kuthini emqondweni wakho No, it's 2008 to 2009. And 9. Yes. Uma ubhala le ngoma uyicula uboneni kuthini emqondweni wakho kufikani? Kwasengiqala ngirealize ngibona ukuthi uNkulunkulu ngempela uyayiminisha lento ebekhulekelo omkhulu. Seqala sengiqala ukukhohlwa omkhulu ngoba isho Babo uma siwela lamatshe lo. Ngithi masiwela lo umfula lo siyonyathela phezu kwalamatshe lamatshe namagama awo siyoze sifike ngaphesheya uthe lokuqala nguhluphekile siyohluphekela ukholo lwethu elesibili ngushayiwe bayosishayela ukholo lwethu elesithathu nguhletshiwe bayosihlebela ukholo lwethu elesine nguxoshiwe bayosixoshela uThixo wethu elesihlanu kunqobile bizukubekezela endleleni bizukubekezela angeke ungashawa angeke ungahletshwa angeke ungavalelwa kodwa kufanele egcineni uphokophele ukuthi uyakunqobile awukwazi ukunqoba ungazange ushawa lazamazamisa umhlaba leli culo lazamazamisa yonke into kwaze kwafika isigaba la usucula khona noSgwili kungaseyena uBabo sekuSgwili noBabo nje bakade bebuza abalaleli ngoba isikhathi eside ngiye ngisho ngithi mina ngisho izingane ezincane ezihlangana namazithi iyazanele zithi usanele Mbokazi wena vele usanele Mbokazi ngoba ubumina buzanele Mbokazi ungathi igama bese nawe kube nesikhathi la ungaseyena uBabo noSgwili engayena uSgwili kuSgwili noBabo nihlangana kanjani noSgwili leyanto eyayikhona namba ke phendula umbuzo wabalaleli abakhala zonke izinsuku ngisho ku Facebook bayabuza bathi kanti nini ikhethelo liyobuya nini 1998 kufika umfana omuhle omncane omhloshanyana ozacile ufika kusemuyiswenkele ngeingubo zasemgaqweni emgaqweni ke kwakuculwa ke phela emgaqweni wonke umuntu wayehlala esiwenkile mangibuye eGoli ngifika la wonke umuntu wayehlala esiwenkile ehlala iartist elindele ukuthi ungabeka iphi ikucule ubeka iphi ikucule ngiyabonga ku Sfisi may his soul rest in peace uyena wayishiya ifundisile lento yokucula emgaqweni so ke afika umfana ujulukile uthi ngiyacela bandla but nami ngiproducer ngiyezwa ukuthi ufikile ubuye eGoli and ngiyakwazi mina shuthi sasike sashare imanager wayesethi ke ucela ngimproduce ngase ngithi mina ngicela ukulalela album yakho ngayilalela album yakhe yonke ngase ngicela siyiqale phansi but khona kuzokwazi ukuthi kuzwakale ongconyonyana sayiqala ke phansi ngafaka ingoma ezithile ngase ngambhalela ingoma ethi baba nazinkuni baba na kumlilo iphi imvana yokwenzu mhlatshelo each and every corner each and every lukuzana esasiyenza ngithi just listen to me and uyenze njengoba ngisho and he's a very good listener because wayenza exactly namanje into dangerous ngayo uSgwili uyalalela uzothi ubrilliant kanti ulalela kakhulu ebesenza exactly le oyifunayo siye sakhuluma einsukwini nasenyangeni ezidlule siyakhuluma kade sikhuluma ngomunye umcimbi kufanele uyokwenziwa le eMaritzburg ngakubo Themfowethu uyadingeka la siyahlangana kakhulu siyakhuluma abantu abalindele okungalindelekile
sizothandaza sizokhuleka sike sakhuleka sikhulekela incandweni sahlala phansi nobu Timothy ngashona khona eSwatini sahlala phansi sikhuluma sithi ayibuye incandweni hayi nani engathi sekudingeka lokho ukuthi sithi lento bebaphilisa abantu emnandi uzosuka unyakaza umhlaba uzonyakaza kakhulu kumele unyakaze uyazi kwanyakaza wazwanyakaza nophesheya kakhulu kwazi ukuthi wanayi gospel emele eSouth Africa injalo uyabona ke isikhathi njengamanje 20 minutes osele ngaphambi kwehora le12 sikhuluma noBabo waKaNgcobo njengoba uzwa nje uhambo lwakhe ngibingelele Mbokazi noBabo ngicela ukubuza mina ukuthi leli qemba kwakuthiwa usigwili noBabo lisawuphile libe khona yini mhlawumbe ngingabuza nje ngicacise ngithi kwabangwa yini abahlukanisa ngoba kwakuyiqembe lali shaka kakhulu ngibonge Mbokazi usiphelele umthembu okhulumayo Sabona sisizanele ukhuluma noTimothy la ekhaya kusemdube edubele enkunzi ngicela ukubuza lana kubhuti ukuthi lendlela sebedayisa ngayo manje umculo wabo nalebe bedayisa ngayo kuqala ngabe ukukhona yini isakhona yini inzuzo mhlambe nanokuthi basajabule yini ngendlela umsebenzi wabo hamba ngayo ake ngibonge usakazi Ngipunyukile ugibeni ngishilwe lona baba sokona mama Mbokazi bingelele nomfowethu lapho uBabo hayi uthi ingoma zakho ziyangibusisa kakhulu yabona le ngoma ethi ngiphunyukile ogibeni ebengibekelwe lona iyona ngoma engaphumi enhlizweni yami leyo iyohlala nje ingona phakathi ngosiyami nalena ethi sithunjiwe Fuleni yimi fulene pha si live njalo ku Facebook yini ngabe niyambona nje uBabo ukuthi wenzani la akagangile kanje usevele wakuphinda lokho hayibo usevele wakuphinda hayi ungenzani ma bekungeke kwenzeke ngiyaphuma la studio ngiyaphuma uthi baba ngiyadeserve hayibo nginama hit amanga ngimboneki ukuthi uyamthwala umuntu nekimo kuthi Jesu uyamthwala umuntu usevele wakuphinda lokho wangipholunye usuku Jehova usevele wathi pipinda Wethu baba ngiyadeserve ukuhamba phezulu mayek Wethu baba ngiyadeserve ukuhamba phezulu akukho ngela khona kungeke kwenzeke konke lokho okwenzeke empilweni yami ukube wena ngathathi award enkulukazi wathathi award yanga nempilo yami umthetho uthi angaphazamiseki impela wena kawuvuma lalela la weBabo weBabo imini ophethe la kulolu hlelo ake sale sesiya lapha akagangile bafowethu akaphunyukile ogibeni ngicusha wemanga Babo usakhuluma kanjalo ngokuphunyuka ogibeni ohambeni lwakho leminyaka emingaka nezinto ezingaka ozizuzile noyiachievile kodwa ukuphakanyiswa uNkulunkulu kuhamba namatshe amaningi uvuka ekseni front page wamaphepha uvuka ekseni abantu ongabazi ongakazi ubazi bacabanga ukuthi banelungelo lokubhala ukuthanda kwabo ngawe ko social media babhale noma yini bayakhe futhi indaba iphile bayiphefumulele udila kanjani nezinto ezinjalo uma kanjani uthukwa mihla malanga kwesinye isikhathi unazi impendulo kodwa awumazi nokumazi lo muntu ukuthi ungisukela ngapi wenza kanjani ukukhula ngeke ngasho ngathi eqaleni umkhulu wathi bonga ucele uthethelele udlulise ayikho into emnandi njengokuthi uzonda umuntu engakwazi awukho ayikho into emnandi ukuzonda umuntu ongamazi uthola ukuthi lo muntu okuzonda uyena omuphayo umuphe konke lokho omuphe kanti awazi uyakuzonda umyekelela emlonyeni kaNkuluNkulu
ukuthi uNkulunkulu adile naye because wena awumboni ubona uNkulunkulu. Into engifuna ukuyisho ukuthi mthande umuntu noma imupho ohlangabeza uzuthande nesitha sakho. Leso ngazuthi isitha sakho ngoba usiyekelele emlonyeni kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu adile naso. Baningi abantu ngeke sithandwe yibo bonke abantu njengoba ngisemsakazweni nje baningi abantu abangeke bakujabulele lokho. Njengoba ngisemsakazweni baningi abantu abakujabulelayo lokho. Kodwa nginesiqiniseko uma kuyintando kaNkulunkulu kuba ngibe la abangakuthandi bayekeleleke emlonyeni kaNkulunkulu because uNkulunkulu akazange ahlele ngendlela yami uhlele ngendlela yakhe. Ncwasimende ewubabo ecula kamnandi egqoka kamnandi njengoba siqale lapho ukuthi uswenka bayabuza abalaleli bathi uphumakoti. Ayi avuNkulunkulu engibuzisile nje lately ngangeke nje ngibe nomakoti mina ngisayeruza lapha egedini ezansi. Imali kamakoti wami yotshwaleni, imali kamakoti wami yemgalavantwana ngangeke nje. Uyabona ke manje lo ozoshada, lawo manje nje ozo uyaziyana enhlanhla ngane yomuntu. Wow kodwa you are so blessed my honey. You are so blessed isithandwa sami come. Usho ukuthi sithungise. Ayi uyabona nje ukuthungisa ngiyacela ngicela ngaqale nithungise ngoba nizosuke nithungise wrong ngicela nivele niyithathe kimi futhi ngoba lo mshado ongizowushada umshado ovuleleke wonke umuntu ngoba ngizobe ngithi uyakholwa athaya ngikholwa ukuthi wena ngithi uyakholwa wena awukholwa ukuthi wena uNkulunkulu ngithe ngicela nginike konke nginike khona ngesikhathi esifanele mase kuqhume imbewu yathela ngesikhathi esifanele konke kuzokwenzeka. Ngaphandle komculo ucula nje umculo wegospel ngiyazi ukuthi usungenile nasemabhizinisini. Yebo ma. Yiziphi izinto ozenzayo njengamanje? Farming lapha nasise kumanje umfokambatha sizoba nemeeting naye umfokambatha sizoba nemeeting lapha Olundi and into esiyenzayo kakhulu ukwenza ama meetings okuhlela ukuthi kulonyaka siyimisele ukuthi kwi farming yethu kwilokhuzana yethu kwi livestock yethu sizolima nezokufuya sizobhekana nani into esiyenzayo ukuthi sizobasiza kanjani abantu into esangwarisha ukuthi ngifuna ukubheka ukuthi i-development ezokwelakithi ngalapha emzinyathi yini esingayenza ngoba baningi abantu abasha kufanele ukuthi basizakale kodwa ngifuna ukubaqhamuka kubona ezubabo ngifuna ukuqhamuka nethimba lami laba ngihamba namakhehla ke mina ngihamba namadoda amadala asemGcobo kulama business kodwa ke akusho ukuthi nama nginayo ingxenye yami yama business akhona kanye necompany la Equelo business yenza okukhulu okuhlukile and sila kwi label sikhona futhi maduze nje wekhona uthini kwi label sizo release amaduze nje I label yethu ezobe izokhuluma ngeibuko ukuthi ibuko eziqhamuka kwi Equelo business uzojabula umuntu ukugqoka ibuko ezine label ethi nje uzincoma yena ETPA igama lika PA uPrince igama lika Amos umkhulu wami uAmos Ngcobo igama lika P uPrince PA collections izobeke angicela ungaxoxa ngalokho namhlanje zinhle kakhulu izinto engizilethela abantu cha sishaya izandla phela ngoba sifuna ukumazi wonke ubabo ukuthi yiziphi izinto ayiphethe yiziphi izinto asayihlelela mhlambe ke babo uma ngabe sikhuluma sesizovala nje ngike ngahamba nawe eminyakeni edlule saye ezikoleni sayokhuluma nabantwana mhlambi la ngafike ngathola khona ukuthi hey idlulile into eziningi lensizwa ngoba mawukhuluma nezingane awuzange ube nefilter wawutshela abafana ngezinto odlule kuzona awucabanga ukuthi sikhona nesiphiwo lapho sikhona kakhulu kodwa ngiyangithanda ukuthi kusho neni khona isiphiwo because abaningi bethu bayayingenela esiphiweni bayiyela esiphiweni mina angiyasabi isiphiwo ukuthi ngcono ukugcina kusho ngoba lento iukuseva uNkulunkulu kufana nalapha eFryhead mangabe ngibizwa khona mama Omeda into engihlale ngisho njalo ukukhuluma nabantu besifazane nabantu abasha nabantu besilisa ayikho into ezosiza umuntu ngaphandle ukuthi uqale ushaye kuwena before ushaye kuyena into ebalekile nje ukuthi ingane mawungabe uzoyifundisa shaya kuwena bese ushaya kuyona mina ngicabanga ukuthi uNkulunkulu into angibekele zona emhlabeni ukuthi nginesibindi sokukhuluma ngezolo lami manje ngikhulume ngena namhlanje lami kumuntu engimbone namhlanje because ngibelieve ekuthenini kuyamakha lokho and futhi kumenza abone ukuthi ngitshela umuntu ophuma lapha ya angitshela umuntu oqhamuka ezidlangalaleni nje engitshena ukuthi angishintshe ukwenza lokho nalokho mangimtshela ukuthi noye kutshwala because utshwala bukwenza 1 no 2 no 3 mina ngaphunyuka kubona ngo1 no 2 no 3 uzobiyeka and akusho awuthi ngicizelele lokho bazalwane bafowethu ngiyacela
ukuze sithande abantu nabantu bambone uNkulunkulu asingabi ngcono kakhulu kubantu siyacela abantu bambone uNkulunkulu kithi bangabona abantu ekufanele babalekele because kuzoba nzima abantu ukuthi bakholwe sibuyisa abantu silanda abantu ukuze abantu bambone uNkulunkulu asiye kubona phela bese sisondela eduze kwabo ngothando singabajaji kakhulu abantu ukuthi bonakele bangcolile bafebile baphuzile badakiwe benza zonke lezi asiye kubona benjalo ngoba ukuhlala kwethu emasontweni sincoma nesodwa akuzi kuyiqeda inkonzo kaNkulunkulu. Babo ngibone isikhathi la uNkulunkulu angazi noma kwasekuqala ngempela ukuthi amazwi kaMkhulu asebenze ngicabanga ukuthi 2017 noma 2018 yeah mama. Hey uya driver eMtubatuba uya driver ehostela eGoli uya driver kupha amatekisi wonke adlala ingoma kaBabo kwakuyiphi le ngoma Thixo Mkhululi ilethe bekungeke kwenzeke konke lokho khona lento yashintsha ngale ya season ngaqala ukubona ukuthi ishintshile mhla I'm sorry look ngimention legama ngabona ukuthi ishintshile mhla ngifonela uSifiso before ahambe emhlabeni 2 weeks wathi bhuti ngicela uhambe uye ema rank ngicela uhambe uye ema hostela ngicela uhambe uye endaweni ezinabantu abaningi abangakwazi ukufika ezitolo because izitolo ayikwazi ukuya kubantu ziyohambisa umculo kodwa wena uyakwazi ukufikela kubantu uhambisa umculo ngaleyo ndlela ngaqala umculo wami ngudayisa ngicela nje ukusho la ngasikhathi ngidayisa umculo wami enguhambisa ebantwini ufakazi uyimanager sasebenza naye uBabhengu ngayenza imali over 2 million ngidayisa emgaqweni ngakwazi ukubuya ngiyokwakha ikhala abantwana bami ngaqala umsebenzi 2 million I'm honest and ngifuna ukusho iqiniso ngasikhathi ngikwenza lokho ngabuya ngabonga ngathi ngambonga uNkulunkulu ngosifiso wangitshena lokho ngoba ngiyakhumbula nangalesikhathi efihlwa ngangingekho ama bookings aye all over through him because wathi hamba osebenza but kufanele sesifikile isikhathi uzobuya mhlambe uphinde sikubone wenza enye live recording babuzile abalaleli live recording ikhona khona manje but bengafuni ukuyenza live recording abantu bengawabikho aware of umsebenzi engikhiphe late because lokho kuzobe kukubonga uNkulunkulu ngale journey no hambo lwami ngizobe ngiyobonga nje uNkulunkulu ngithi baba ngiyabonga ukuthi ungithathe wazongibeka la le ngoma ongazange uziyiphushe kakhulu ethi ngimbone kimi ukuthi uyamthwala umuntu iqiniso ngicela ukuxolisa ithandweni zami le ngoma ethi uyamthwala umuntu ngicathi makuyisikhathi khona izinto kubona kunezinto esizenza ngesikhathi sethu kunezinto ezenzeka ngesikhathi kaNkulunkulu bese kuba khona ingoma engathi yombholoho engathi sikhipha umthimba sikhipha umakoti sekuzwakala ngomoya usefikile ovula kuvaliwe abanqobi ngishana abanqobi abafana bami lapho ngike ngayizwa ngathi yini le asivalelise sekunakele sihamba noJesu hayi bakithi ngicela ngene ku Facebook nibukele uhlanya lo lengiliphethe namhlanje uhlanya uMapholo sebona sizalwa nabanye baba umyelezo wakhe ekhaya uke wabalula nje kancane sahleshe sadlula kona wathi unabantwana mama khalwa kakhulu njengamanje kukhalwa ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane bese kukhalwa ngobaba ababa nabantwana bese beyabashiya bangabondli bangabanaki yebo thatha ithuba ungubaba nawe ubudlelwane bakho nabantwana bakho bunjani kuyasabisa ngendlela obenzeka ngayo uNkulunkulu angazi ukuthi wenzani wonke umuntu uthi kodwa babo usenzani amadoda athi babo ilento besifuna ukuyibona ngena abantwana ngeweekend nje edlule bengihlezi nabantwana bami uma ngabe sesiphelele sonke endlini besiba u11 imake wena nabantwana noba nabanye hayi mina nabantwana bami no wabudadu wabo mase siphelele nje endlini nabantwana bakho nishumi nomuvo besiba u11 nidinga i12 seater i12 seater nayo incane ngoba kusafanele ngibhekisise kahle bakhona indaba abasele angikwazi mama Zanele angikwazi mawindoda lapha ekhaya uma uapproach umuntu noma uyocela umsebenzi bakuthi unengane engaka ungaqamba manga ukuthi unengane ezu7 kanti le ezu3 sele uthe ikabande eziyisele ezu3 musu kulahla ingane usaphila ngoba nazo iza kulahla zisaphila laze lomnandi uhamba abahleka abantu emakhaya ingane zami lapha na ingane zami noma ikuphi lani khona webataba ayibuye zize ekhaya abantu bambuyana ayibafikile uyabona kumanje nje ngiyokwenza ilikozana i birthday kaMzukulu ngithe ngicela kufika nine chance nene ngafika
wezani ke bakithi hlabanula bule makweka babo Ngcobo ngisho bekuthiwa ikuphi wozani ngiyazibona phela ngiyazibona zami ngiyayibona zami ngingangididi babo umyalezo wakho nje wokugcina kubalaleli obathandayo abalandeli bakho ama supporters akho nabantu abakusizile hayi basikhulumanga uke wawina indondo enkulu wathola was it best gospel song or yes best gospel song iyiple ngoma uThixo omkhululi uThixo omkhululi umhlaba uThixo omkhululi lo okay yes bonga kubantu abakusizile bonga kubantu abenze ubabo abeyilo babo hlamba abanye ukabamention yithuba lakho lo lokuthi ubabalule ngifuna ukubonga nje ngiyabonga mama Zanele ngicela ukubonga ngibonga ngithi nje nginibonge nginifake ebhodweni elilodwa bayazazi abantu abame nami niyazazi nime nami kusekusuka abantu niyazazi ukuthi nime nami kungekho mali ngicela kunena ushukela niyazazi ukuthi nibe nami sengingasekho themba ukuthi ngisazoke ngiqhubeke nomculo niyazazi nime nami sengingasekho moto ke sengingasekho lutho ke sekuphelile sengikhonjwa ngabantu ukuthi ayikho indaba kalo nami nina niyazazi enifike nathi nina lapho sengithi ngiyayeka phansi nangitshela ukuthi angiqhubeke ngiyabonga nina nenhliziyo yami ngiyibonga kunina enikwazi ukuthenga umculo wami kuze kuhlala iplate pheko kwetafula kudla abantwana bami ngithi uNkulunkulu anihlenga nilonda nigcina anifihle esandleni sakhe somusa. Siyabonga kakhulu bakithi uMapholoba uNkulunkulu agcine uNkulunkulu akukhulise uNkulunkulu akwenzele kahle akunikeze izifiso zakho ukhule uye phambili kodwa uqhubeke nokuba nje nje ngokunje uyazi ukuthi unje ubabo uMapholoba lona ngizoyiposta iPodcast sizoyifaka iPodcast mangabe ukuthi khona la ugejeke khona emva komhlambe nje kwehora elilodwa sobe sesiyipostile iPodcast yanamhlanje bakithi siyabonga kakhulu igama lami nginguzanele wakambokazi uhlelo Eshilo kusukela ngo9 kuya ku12 kanti lesi sigaba lesi kusukela ngo11 kuya ku12 ila suke sesithi khona uhambo noNkulunkulu Jehova ngcine uJehova nilondoloze uJehova anikeze izifiso zenu mangiphuma angikwazi ungasho ukuthi nuhlonipha umhlaba bese ninyathela ngesizotha angikwazi nokungathi vuma kanye nami lapha ekhaya uthi impela okuhle nomusa kuya kungilandela ngiyakuhlala endlini kaJehova imihla yonke yokuphila kwami kuze kube phakade wena ungokaThixo namhlanje mangabe ngiphuma ngithi kuwena lamathambo asangaphila empilweni yakho Jehova ngigcinele nina kuze kube ngokuzayo Eshilo noZanele Mbokazi nasonto ekseni 9 to 12 Ukhozi FM luhamba phambili